Mhlawumbe kwayikona ukuthi bafuna ukubuyelana nje yiyo imithi yakhe uzothini makuyiyo. Futhi go to. Hayi kwasekuqaleni ngangimtshelile vele umama uthi ngifuna ukusasa isithembu. Umama uyakwazi lokho. Akakuphiki kodwa uthi cela kuze umuntu ongekho mandla kwimbokodo. Inkinga ke lo ngamazi ke usafanele siqalele phansi naye inkinga singazazi. Ngcono lo siyamazi. Sikhulumela into esiyaziyo inkinga esizozama ukuthi silungise na umama. Sazi ukuthi uyabulala, shuthi wena ufuna uqala ukutest ukuthi kufe yena nezingane. Hayi lutho mama lutho. Ngeke ze kwenze lokho. Ukwazi ukuthi uzwelane nomama njengoba eyithwele nje ungamfaki lesonke le stress noma ngabe ufuna ukumletha ka umlinde kuzomletha after 5 years. Ukuthobeka ngicela usasa leli thuba kubingelele ngikwamukele mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela ngokukhulu ukuthobeka futhi ngiyacela ukuthi ungivumele nje ngibingelele siseduze kwami ngimamukele uhlelweni. Zobe sengimcela ke futhi ukuthi akubingelele nawe. Uzobe sezishiya igama nesibongo thina sobe sesihlala ke siza ukuthi indaba esibhaleli la ekhafini sisemsize kanjani. Sawubona dadewethu unjani? Ngiyaphila manje. Ngiyaphila. Ngicela ubingelele nje umbukelo weBlack Life futhi sawubona mbukeli. Sanibonani babukeli. Igama lami uNqobile waKhumalo. Yes mami. Ngizela kuBlack Life ngicela bangenelele endabeni yami. Nginomyeni ngasho ngithi umyeni. Ngoba sesikhokhelene noma singaqedile umuntu kuvele kuthiwa akaqedwa kodwa akaqedile. Okay. Manje umyeni wami lo ufuna ukuthi angilamanise. Okay. Ufuna ukuthatha isithembu. Ngokosiko ngiyazi isithembu yamadoda amaZulu isithembu into yabo bayasithanda vele. Kodwa ngeke angilamanise nomuntu engangimbanga naye kudala sisakhula akangicabangile imake. Manje uma uthi nani banganisakhula nani banga yena yini? Sibanga yena lo bhuti lo naye lo sisi afuna ungilamanisa naye manje. Manje inkinga enkulu leyo ngoba sidlule entweni eziningi ngenxa yakhe nalo sisi lo. Angeke ngikwazi nginenkinga yalokho nje ingakho bengithi ngicela ba Black Life Band basize bazongenelela kule ndaba yethu ngoba hayi isingaphezulu amandla amangisazi. Yo kodwa ukuthi uyalamanisa wona inkinga umuntu alamanisa. Inkinga impela nokulamanisa vele amasiko lawo into esikhule ngayo siyazi yayenzika yona sendulo. Okay into eyenzakalayo ayithusi noma ibhlungu phela yayo usamkela kanzima kodwa nje into eyenzakalayo kodwa nalo akwazi ngeke ngize ngikwazi. Manje mangithi ngiyamchazela mina ngathi akangizwa kahle ngisabatheni ngisho nama-signs ngisho sebona ngisho sengithule sengihlina yena akaboni ukuthi khona okungahambi kahle. Seneminyaka mingaki nithandana? Before alobole. Before alobole phelile iminyaka ewu7. Sibuye sibe on and off siphinde sibuyelane siphinde sihlukelane sihlukane kodwa nje si on and off kodwa nje ukungilobola kuselo nyaka odlule kwafika ke ekhaya sezovela. Oh wow. Sekukhona nanomntwana ngaphezulu. Khona ngisho sendleleni usafuna ukulobola. Hayi Chomi. Uthi indaba pho manje ufuna ukuthatha umuntu wesibili? Uthi uyamthanda. Shutha akasangithandi ke mina. Phela ngizwe uthe wena vele into enikhule ngayo shuthi vele usuke bathanda boba u2. Kodwa shuthi lo ngangibanga naye akazamiyeke bebengenza isilimo. Ya ngisaba lokho. Ukushuthi lo sisi akalungile uthanda ngisho imithi njalo. Hayi ngeke ngidlule intweni eziningi nje ngiyadlule lapho uzombuyisa ngalesikhathi ngimithi mina. Mawucabanga ngiphephe kangakanani? Nengane. Akwazi. Manje ukuthi uganga ngemithi khona izinto ezazenzeka kuwena ezikhombisa ukuthi khona umuntu wesifazana ogangayo. Ngidile lo yasisi mina ngihamba inyanga ngihamba abathandazi ichitho ngiphupha ngisho izinto ezimbi izingane ngapha zigula icishe zifa uyazi naye kodwa angazi ukuthi ngempela ngibuyisela kanjani kule yanto. Angazi kwangempela. Kodwa umuntu obaba yena umuntu onjani mhlambe if you can just tell me about him. Indoda ephansi umuntu okwazi ukukhuluma kuyakhulumeka naye noma nje he's a typical Zulu man. Isiketi nje inkinga yakhe isiketi nje kuphela inkinga yakhe yena akufani uyazama umuntu uyaphila unakho ungicabangela kodwa isiketi hayi angasi-afford kodwa esimeni mina mangibuka ngesingami mhlawumbe ngoba umuntu wesifazane mina ngesingami ngibona kungakaqedwa akuphelele ukuthi sengathatha omunye umuntu wesibili kodwa nje hayi isiketi bandla ayulwa naso isiketi inkinga yakhe
inkinga kuyena nje isikiti. Banawo umntwana nalomunye usisi wawubanganayo. Akekho engimaziyo. Wena nje. Ngingazi-ke mhlampe-ke. Mhlambe Kodwa nje akekho engimaziyo. ngokwazi ngokubuka kwakho nokwazi kwakho uba wafika kuqala kubaba between you and usisi. Mina ngazi kuyimina. Oh, Yena wasefika emva kwami. Sabanga wagcina esele. Njengoba sebuye shuthi akadelanga. ngiyakudabukela ngqo. Kodwa before ngikudabukela senzeni kanje mbukelo Black Life TV nangelibeka udaba lakho unqobile yachaza ukuthi hey yena usekhokheliwe noma ethe sebekhokheleni angani noma naye ukhokhile yini. Kodwa ke usekhokheliwe uyingoduso yomfana. Into eyenzakalayo umfana usefuna ukubuyela back kumuntu ayethana naye babembanga naye and uthi yena lo muntu akabahle kahle. Kodwa ngokukhulu ukuthobeka mbukela angivumele ngimlando babo ekhaya. Sike sihlale naye la ngaphandle achaze ngempela ukuthi ngempela yini lebimbuyisela kule agele. Imithi lesho ngqo noma nje vele inhliziyo yakhe ayihlezi ikhona kwawukuthi ufuna ukwenza iqiniso athi ngqo ngangadlali ngami ngithi ngiyakuthanda awuthi ngiqale ngilobole wena asameni somlando baba. Welcome back mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Ufike wasibiza-ke uMakhumalo wachaza udaba lakho alibeka ithebeni. Ngaluzwa mina ngazi wena uzwe kanjani. Kodwa ke sivumele ubaba osekhona phakathi kwethu simbingelele simamukele ohlelweni. Sawubona baba unjani? Yebo sanibona ababukeli be-Black Life TV. Yebo uyaphila kodwa? Ngiphilile mama. Siyabonga. Sicela bandla usumbingele umbukeli. Ake sibuze nje ubaba ubabani? Igama uSimphiwe uDlomo. OwakaDlomo. Oh, okay. Baba Dlomo ubiziwe la ungodusi angithi uyamazi? Umama wasekhaya. Umama wasekhaya. Unabantwana uyasandisa kodwa isibongo? Ngokubuka kwakho. Nishada nini ngeza kuthi ufike last year? Hayi sekuzolunga nje ngoba sengithe ukuvela kancane kubo kwakho mama. Asibonke. Asimnikeze ithuba ke uMakhumalo baba achaza ukuthi yini ula ekhaya namhlanje kwa Black Life. Sanda sami phezulu kwakhe. Right kodwa baba. Ngiright mama wasekhaya. Namhlanje ngicele abaka Black Life ukuthi bangenelele phakathi kwendaba yethu le ngoba njalo mangithi ngixoxa nawe ayingathi awungizwa kahle uvele nje uyibalekele le ndaba ungiphenduli awunginiki impendulo eyaphambili. Wakhuluma nami wathi ufuna ukuthi ungilamanise baba. Le eyokuthi ungilamanise ngabe ngakutshela kahle ngathi angiyizwa kahle uma kuwukuthi ungilamanisa nalo othi uzongilamanisa naye ngeke ngize ngikwazi. Uyazazi izimo esesidlule kuzona ngenxa yayo le ntombazane ngihlaselwa abantu mina ngigula mina ngibuye enyangeni ngibuye ibhedlela futhi okube khona uzombuza ngesikhathi esibi ngalesikhathi mina ngikanje awungicabangeli baba. Manje ngakho ngicela baka Black Life bazongenelela ngicela bakhulume nawe mhlambe uzozwa mase sekukhona ozobezwa kangcono mina ngathi awungizwa. Mama njengoba ngangichazile nje mama ukuthi ngifuna ukwandisa isibongo sala ekhaya. Ngahlala phansi nayo kahle ngakuchazela ukuthi hayi lento le angiyenzi ngoba nakho ngidicelele igama lakho phansi noma ngingakuthandi nawe. Ngisakuthanda njengomama wasekhaya. Kodwa kahle baba le ntombazane ngoba phela sasibangana kusukela kudala nake nayekana kodwa ngisaboni kahle. Sesayeka mama sesayeka na njengoba nje ngichaza ukuthi hayi ngoba kuwukuthi wena angisakuthandi nawe mina ngisakuthanda njengomama wasekhaya njengoba ngangichazela usicela unginikeze ithuba lokuthi umama lo munye naye ngimfake la ekhaya ukuze phela isibongo sala ekhaya sizokwanda. Bekumele kodwa kubo yena. Mama uyamazi kodwa ukubalekile hayi usingithatha omunye umuntu ongamazi ngcono ngoba ngithatha vele umuntu vele already. Siyamazi nje mina nawe lona. Mama okay yini special mhlawumbe baba Dlomo ngibuze ngalo sisi lo eyenza ukuthi noma uyanqena uqhubela ushele so yena ngoba usumjwayele. Sengijwayele mama impatho yakhe mama indlela angiphatha ngayo ngiyithanda mama. Manje uqalela phansi ngibheka abanye abantu ongcono ngithathe yena lo engimaziyo vele esike vele sasuhlobo naye sengiyazi vele ukuthi yabo. Awubona ukuthi yena
Oh okay sana sami. Kodwa ubaba shuthi ukuphepha kwami akubalulekile kuyena. Akubalulekile. Hayi kubalulekile mama, kubalulekile mama. Phela kube kubalulekile awamlethela umuntu owaziyo nawe ngoba indlela akhuluma ngayo amakhumalo ngathi nawe uyazi ukuthi la sisi wakhona izinto ezimba ezenza kuyena. Kodwa kungcono ngoba umama wasekhaya uyamazi yena. Mina ngizozama indlela yokuthi usisi lo enze kahle. Wazi ukuthi umthakathi uzomyekisa uthathe umuntu okhule kuthakathi. Hayi ngeke mama, ngeke ngize nginike ukuthakatha kodwa nje hayi umama lo ngicela ukuthi understand. I understand ukuthi uzofa. Angeke azafu umama. Uletha umthakathi nje. Uyamazi kodwa umama. Uyazi ukuthi uyathakatha kanti ubaba unjani? Oh. Ngiqhamuka umuntu wangamazi. Ngcono vele umuntu vele Sicamela yena kwamazi ngoba engimaziyo. Ubungeke kodwa baba uzama ukulula nje amehla akho uthole noma umunye engingamazi yokungconywana. Hayi lo sengidlulise ihibe nezingaka ngiyaxolisa ngeke. Ngcono mama lo maziso zama ukuthi silungise lezi inkinga lezi okhala ngazo ke. Sasihlula nje ekuqaleni baba soyilwisa kanjani manje? Sizozama mama ngasekhaya ngicela unginike ithuba. Awekho into edlula ukuzama mama. Ngcono uhlule ukuzamile. Ngiyacela amakhumalo. Yazi yini sekhanda lami na amakhumalo. Thina abantu besifazane uyasazi sinjani. I think lo sisi lo acabanga ukuthi uyamthanda ngenze usamthanda sefuna nje ukugcwalisela wena kuhlukumeze ngoba wagcina ulotsholiwe kwathatha wena. Yabo lento ufuna ukuzoprove ipoint ukuthi angiyanga ndawo ngisakhona. Mhlawumbe kwayikona ukuthi bafuna ukubuyelana nje yiyo imithi yakhe uzothini makuyiyo. Futhi go to. Hayi kwaseqaleni ngangimtshelile vele umama uthi ngifuna ukusasa isithembu. Umama uyakwazi lokho. Akakuphiki kodwa uthicela kuze umuntu ongekho mandla kuyimbokodo. Manje inkinga ke lo ngamazi ke kusafanele siqalele phansi naye inkinga singazazi. Ngcono lo siyamazi. Sikhulumela into esiyaziyo inkinga esizozama ukuthi silungise nawe umama. Sazi ukuthi uyabulala shuthi wena ufuna uqala ukutest ukuthi kufe yena nezingane. Hayi lutho mama lutho. Ngeke ze kwenze lo. Ukwazi ukuthi uzwelane nomama nje obeyithwele nje ungamfaki lesonke le stress noma ngabe ufuna ukumletha ka umlinde uzomletha after 5 years. Okungenani. Hayi lungileke mama ngoba usho njalo. Zama ukuthi Baba kodwa ucabange nje nokuthi la ekhaya ziningi izinto esingabe siyayilungisa engakalungi, izingane zisakhula ziyafunda, imali usazoyidinga wena ucabanga ukuthenga omunye umfazi. Mama ngiyamthanda lo muntu njengoba ngichaza nje mama. Ngifuna ukwandisa umndeni wala ekhaya. Yile nkinga bengisho inkinga kababa nje isiketi. Akusona nesiketi uyamthanda lo muntu. Into engithusayo ukuthi ukusho lokho uyithwele wena. Uyazi ukuthi akukho right ukuthi umuntu meyithwele abe ne-stress. Ya ngiyakwazi lokho sisi. But awamnandi lawo magama ukuthi utshele umuntu wakho ukuthi usufuna unkosikazi ebeyithwele ukuqala. Okwesibili uphinde uzosho la phambi kwabantu ukuthi wena uyamthanda lo yamuntu. Umama uyalazi iqiniso kodwa ukuthi usisi lo ngiyamthanda. Sesidlule ingqinambini naye sizama ukuthi silungise inkinga lezi esinazo. Mengikhethe ukuthakatha wawenzani wena mama uyiprotector ngani ukuthi Sasiphiwa ibuya ngiphelezele yena siseyinyangeni. Bengitshela phambi kwakhe kuthiwa uyichitho amadliso kukuningi bese uyageza nawe banginikeza nami ukuthi kungisiza lapha ngiphila ngikhuliswa mina ngazo zonke lezi zinto ngase ngenza phela ngoba kwase kungiphoqa. Akuphoqanga ukuthi ukusebenzisa ukuthi nishade nobaba akulobole. Angikaze ngisebenzise ukuthi sishade nani ngase ngenzele ukuyisiza mina. Ngaleso sikhathi ngangazi ngicishe ngife ngenxa yakhe. Ekukuloboleni nje wayidecide yena. Mina nje impilo yami yonke ngiphilela ukubekezelela yena. Yini lengako ithanda kuba benza ukuthi umbezelele kangaka. Sengiqala ungasazi namanje ukuthi ngempela yini lengiyihlalele. Angisho ukuthi ihamba Jomi. Sengisho ukuthi mhlambe khona into especial kakhulu ebonayo ukuthi ngoba vele impilo inzima iyalwelwa ngimlwele lo baba noma sengingafaki. Yena ngiyamthanda phela futhi ubaba abantwana bami. Angicabangi nje ukuthi bengakhula abazali bengekho eduze kwabo. Okay, asenze idili ke Dlomo. Shada lo mama before akaqedele kini, akushade bese ehamba umlanda lo afunayo. Hayi kulungile mama, hayi. Ngihamba ngovela kini ngiqedelele mama, ayikho inkinga. Ngiyamthanda umama wasekhaya. Uzoqedelela ukhokha, kwenziwe yonke imisebenzi yomshado. Aza shade mekuthi nishada ngo2027 uyoza shade kuma uyolobola lo yana.
Hayi kulungile mama, angithandi owasekhaya njengoba futhi sesithwele kanje apha sekabuhlungu sengaze kube khona ney'nkinga. Akufuneka ebe ne-stress umama, umuntu uma esithwele kufanele nje aphatheke kahle. Ngabe cha khona kuyiphuza ngoba ngabe ngase ngiyamhlukumeza. Ngimthanda kabi uMakhumalo, uMamtungu. Ubani yena? Udali wami lo, angifuneli lutho ngaye. Nozanithi ngo ufanele ukuthi uMamtungu. Abenzoba shame. Cha. Ngiyamuzwa ubaba, ngiyamuzwa. Noma kodwa umoya wami akakhululeki kahle ngalo sisi. Kodwa-ke wena themba uNkulunkulu while usalindile. Angithi usamningi ngeminyaka uzushade wena. Bekuye vele uNkulunkulu kusukela ekuqaleni njengoba namanje kusawu yena. Sengithemba yena nje kwaphela. Ukuthi lo mendo meko wakho uzomthuntutha lo uzovela athola indawo amchithele bese yaphuma. While esalungisela umshado ngadlala njalo. Kodwa qiniseka. Ngadlala kodwa ngisho kanjalo. Sewethemba yena uNkulunkulu, ngiyathemba nobaba kodwa uzohlala emazweni akhe angasiphuli isithembiso asenzile. Ungasiphuki-ke leso ukuthi uzohamba okhokho ungaqedile omunye umuzi qeda kulo muzi. Ngoba unkosikazi wakho vele umuntu wakho right uyasifuna nesithemba akafani noMagasela. Vele wenze kanjalo baba. Enza kanjalo vele nje uqedele yonke into usebenzela ukuthi uqedele osisi umphuthumo. Umnikeze umshado kubo babe happy. Mase beshadile uzobe sebelethile isho ukubeletha. Kumana-ke ucabanga ukuthi ayimama ngicabanga ukuthi sesi-reduce ngaletha omunye umuntu. And lokho ngiyafisa ngokufisa kwami Nkosi yami, I pray egameni lakho ukuthi lokho kwenzeke. Usise sezewachitha segive up. Angifuni phela ngoMakhumalo. Kuzowenzeka mama. Angizange? Kuzowenzeka mama nje. Amanzi wami ngizowagcina. Siyabonga. Makhumalo, how do you feel? Ngakona akufani malu. Uyagezeka kancane umoya wami kodwa phela hayi kodwa kufani. Kodwa kufani. Yazi indaba mina ngifuna uhlakaniphe. Kufanele ukuhlakaniphe because yabo nje basalinde la uyalazi iphakethe la dlomo uthi limi kanjani. Uyothi shaya leso sikhathi ugela uzobe secikekile ngoba njengamanje into impress ufuna ukuthi asheshise naye bese ezokuhlukumeza. Akathi ke nje afike sethi kena hayi uvumile uMakhumalo ungibizelela abantu baka Black Life uyimama eseshukile. Sengicabanga ukuthi mama sithi ukumlinda kancane ngihlanganise mengiqeda nje kumshado uzodinwa afi ngiyakutshela uzomshiya umjitheni. uNkulunkulu ke lapho sengiyelela uNkulunkulu konke lokho. Yebo. Sathi na mfethu uNkulunkulu wethu uNkulunkulu hlaniphe kahle. Yakholelwa edolweni mina. Ya, thandaza mama vela abeminyamiso ithandaza amadolo akho. Ungalebi uguqa kwinyanga la uyocela into engabe icelwa uNkulunkulu. Siyabonga babudlomo mfethu ngokuthi usihloniphe ube khona. And ngiyabona ngathi indoda ethobekile uyakwazi ukuthi uunderstand ukuthi unkosikazi wakho ufisani. Hopefully nalokho akufisayo uzokwazi ukuthi umithe yabo halfway phela uyithwele indingane zakho lezi. Ungawakho umuzi kanti indawo yakhela kuyona engcolile kuzomoshakala konke. Enza kahle nje uthi uklina kancane ubone ukuthi isimo sinjani then emva lokho sobe sesibona kwenzakalani. Siyabonga nathi. Mbukelo Black Life TV. Hayi ubabudlomo uzwile bafethu sisicelile isicelo ukuthi akaqede ngoMakhumalo amshade kwenziwe zonke izinto abelethe emva lokho kusengaqala ukuthi acela ukuthi ayolanda lo sisi wayevele khona empilweni yakhe okuwukuthi uyinkombo zokuthi yena ngokwakhe uyamthanda. Siyazi ke ukuthi thina sikwazi ukulinda. Hawu ngilindisa uzoshade. Awungeke uzochitha ugirl ngoba phela yena ulala njalo noMakhumalo every day kuze kufikela lo mshado. Bese ke umuzi kaMakhumalo usinda kanjalo. Siyathandaza ukuthi kube kanjalo. Thank you so much for watching this episode till the end. Sibona sibonana ku-episode elandelayo. Ngithanda ibhathi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
mama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umngakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Is there black